ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Nginibingelele babukeli lapho ngasekhaya, igama lami nguQumbu amaqumba lalaqumba iselesele lentaba. Anibingelele umbhinyiliki, anibingelele into abathe bevimba ngapha phuma ngapha, abantu bevimba ngapha phuma ngapha. Anibingelele umavinjwa nge1000, anibingelele umavinjwa ngestina, anibingelele uMr Xebu. Unibingelela bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media. Siyinhlanganisela ke thina nechannel ke esayithanda kuba inkulukazi nayo esibiza ukuthi ke i18 and above. Mawuthi uyaqala namhlanje ukubukela la ku18 and above, qinisekisa ke ukuthi awuncafaza usubscribe ukwenzela ukuthi na uzoba umndeni kanye nathi ngasonke isikhathi ma khona into esiyiposta uzoqinisekisa ukuthi uyayithola nawe ngenotification ugijima uyosibukela njengomthandi ohlanga, njengomthandi ohlelo ke olukhulukazi lapha ya ku YouTube ekuthiwa ke iWhy Mina ebantwini bebonke. Kungani ukhetha ukuthi lobu buhlungu ubuzwise mina? Sibukhoma njengoba usibona nje ke siyajabula kakhulu ebantwini abasibukayo. Ngihleze ngibonga nginxenxa futhi nabo ukuthi labo bantu abaseyindaweni ezithanda ukuba buqamama nathi benxenxa abanye abantu lapho kuleyo ndawo ukuthi hey anibukele nalo uhlelo kuningi esikufundayo lapha yana, kuningi imfundiso ezikhona, maningi amazwi asakhayo, kuningi esikufundayo nje empilweni iyonke. Namhlanje ke futhi sinolunye utalatiyana, namhlanje sinolunye utavatava. Siyacela futhi uphinde usibukele namhlanje. Yabona nje basi siphila sabantu, siphila sibe nomakhelwane, sakhelane nomakhelwane ekumele siphilisane kahle nabo uqinisekisa ukuthi impilo iya phambili ngoba yilo nalo uyamdinga omunye. Kubalekile ukuthi niphathane kahle ukuze kusasa makwenzeka kunento oyidingayo ungekuze weqe umuzi uweqele kongale ubukhona oseduze ngoba uzwene nalo oseduze. Qinisekisa ukuthi ubudlelwane buhleze bubuhle ngasonke isikhathi. Nabo makhelwane lapha ziningi izinkulumo esezike zaba khona. Ake sibheke ukuthi mhlawumbe mangase sibahlalise phansi sikhulume nabo khonto nesingaphuma nayo engenza ukuthi ke baqhubeke baphilisana ngendlela ekuyiyona. Asihambe siye studio Xebu. Angiphinde ngikubikele futhi ngibukele lapha ngasekhaya. Igama leshoke niyazi ukuthi iWhy Mina ebantwini bebonke ngani ukhethe ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina. Sinomfowethu la mhlawumbe oqala umuntu ongasebenzisanga kangama simfuna. Soloko saqala ukuxhumana naye wagcina ebekile usuku futhi nebala wafika ngalolu suku abekade elilokhuzile elibekile abanye abakhansele uthola ukuthi kuba nezinkinga lapha nalapha. Futhi siyakubingelela sokwamukela ohlelweni. Yebo. Nihamba ninjani yaphila? Ayaphila yebo. Siyaphila. Mhlawumbe ake siqale sitshela ababukeli igama lakho nesibongo. Sipho Makanya. Oh, bangazithi. Siyabonga kakhulu mfowethu. Ngifisa ukwazi kabanzi ngawe mfowethu ngoba kunomuntu osibhalelile uyabona. Yebo. So usichazelile ngawe kodwa siyafisa ukuthi nawe ke sizwe iside lakho ukuthi ngempela ngabe okunye kwezinto akasitshele zona zizona yini uyabona. Yebo. Ngifisa futhi ukuthola ukuthi ake unikeze ithuba lokuthi khulisa mhlambe ingane eyintombazane eziphi iziyalo ongayinikeza zona? Engakusho ukuthi inhlonipho niqhubekele nje izinto nje ihlonipho niqhubekele phambili nje. Phela. Yebo. Ingane eyintombazane. Yebo. Ayihloniphe iqhubekele phambili. Iqhubekele phambili. Ukuyiphatha iphathi kahle nje ikhule nje njengamanye njengabanye amantombazane. Uma ukuthi abanye amantombazane ayaphuza iyobona lapho nayiphuze. Hayi ngisashoke lapho. Oh okay, but nje ibe umuntu oyiphethe kahle. Oyiphethe kahle nje. Ungathini ingane nomfana? Hayi ngabelo mfana engakusho nokuthi ayifunde ihloniphe. Yenza umsebenzi wasekhaya wazi ukuthi kubukele kwabanye ngaphambili. Okay. Ubaba wakho usaphila? Yebo. Umuntu onjani ubaba wakho? Sengithola ukuthi sikhuliswa izinsizwe eziphuza utshwala, izinsizwe ezinamanqoko, sikhuliswa izinsizwe ezibahlukumezi, sikhuliswa izinsizwe ezihlukahlukene. Owakho ubaba ungathi ubaba onjani? Awami ubaba umuntu nje okholwayo, uyahamba nale izinto zesintu, uyahamba nje izinto zesintu. Yebo. Okay. Umama usekhona naye ekhaya? Yebo. Alright. Eyinganeni zakwenu ikhona intombazana? Yebo iyodwa. Oh iyodwa. Yebo. Okay, bese kuba bafana bodwa nibangaka? Sibawu 4. Oh, khona nizangaphandle. Yeah.
Okay. Yabona ukuthi ngihambela phambili kwesinye isikhathi ngikhombisa ukuthi khona umuntu ebengikhuluma naye owangichazela ezinye zezinto. So ngifisa ukuthola mfethu ukuthi ma kungathiwa unomuzi ungaphilisana kanjani nomakhelwane? Omakhelwane nje ningaba kwesiphi isimo? Mangathi unomuzi okowakho nomakhelwane kungaphilwa kanjani? Hle bengakwenza bengibona ukuthi uswele mhlambe khona mina ekunakho ngingakwazi ukuthi ngimlekelele. Yabo khona mhlambe le shoda khona mothi hayi khona le shoda khona ukwazi ukuthi ngimlekelele. Mhlambe ukuthi yena mhlambe amatohozi uhlale ekhaya kanjalo. Into bafolo mhlambe izinye izinto ekufanele siyishumayele lezo ukuthi akumele umakhelwane wakho alambu nawo amandla mhlawumbe noma unako ukudla akumele umakhelwane wakho aswele something ubone ukuthi ngingakwazi and futhi ngeke ngithinte ke ndawo mangase ngiyithathe lento ngiyinikeze yena. Uyabo kungicaza kumqondo omuhle kakhulu ekumele cishe sonke futhi sikhule nawo. Uyabo utshwala uyaphuza? Yebo ngikuthinte nje kancane. Yini le eyodwa ongathi makuthiwa mhlawumbe kuyenzeka kuthiwa yeke utshwala uthi nathi sizathu esingangenza ukuthi mangiyeke utshwala ungaliyekelani nje utshwala? Mangathiwa namhlanje yeke utshwala nawe uvume ngoba naku kunalesi sizathu uthi hayi ngibiyekela ukuthi utshwala mina ngenza ukuthi ungathi yini le? Mhlawumbe ngabiyekela ukuthi ngalode ukuthi ngithuka abantu ngoba kuthiwa abangcine kusukungifaka ekukhulumeni engamele ngingene kona. Yabo nezinye izinto yabo engayizenza ukuthi ziyekise ukuthi ngiyekuphuza. Kwenzakalani uma uphuzile uma uthuka abantu? Vele ngithula abantu. Ma ubuke insizwe ilungile ma ungaphuzile ubanjani uba awubathuki? Hayi ngiba normal nje njengenjwayelo. Uyakukhumbula uma ukwenza lokho mhlambe akengisosopa uyazikhumbula noma ukuthi izolo ngithukile umuntu? Hayi angikhumbuli nje. Awukhumbuli. Futhi mhlawumbe wena ungathi mawuye kutshwala ubiyekiswa ukuthi ngibiyekiswa ukuthi mangiphuzile ngenza izinto ngikhohlwe ngakusasa. Phela lokho kwenza ukuthi bafo wenza into namhlanje kusasa so uyavuka so ukhohle uhlangana nabantu ubonile izolo kanti khona umunye mhlawumbe ubevele kufuna athi ngiyamlimaza wena so ulimala nje awusakhumbula ukuthi ulinyazelwane but uthukile umuntu izolo kodwa awusakhumbuli. Zikhona izikhalazo ezike ifike kuwena mhlawumbe imali nalezi inhlambo oyisho ukuthi bani izolo manje songithukelana. Zikhona ezike ifike izinto kanjalo kuwena izinkulumo ezinjalo ezibongithukelana izolo? Cha yazi ifika. Wazi kanjani phothi abantu uyabathuka mawukuthi akaze kufika akekho umuntu okathi bongithukelana izolo kodwa futhi wazi kanjani phothi uyabathuka ekubeni futhi uthi uyakhohlwa? Ukuthola kanjani ukuthi ubathukile pho? Ngizwe ukuthi bengabe ngizodayi mhlambe kusole kwabo. Ukuze ukuthini? Ngiyasola ukuthi khona abantu bake bakusole ukuthi uthukile umuntu. Uthi wena abafuni mina wena uthuka abantu uma udakiwe ile nto engakwenza ukuthi uthi utshwala uyabiyeka. Kodwa manje inkinga ukuthi uyakhohlwa wena ukuthi abantu bathukile. Sengithi ke mina kuwena ukuthola kanjani ukuthi uyabathuka utshelwa abantu uthi uyasola awukwazi ukusolwa ngento oyenzile. Ukhuthi kunabantu abakutshela ukuthi wena uthukile usibani izolo. Kunjalo. Hayi bafuna ngathi ngikufunza amagama. Kunjengoba ngisho ngithi. Okay, pho manje indaba wona wagunciza. Cha webafa asenze kanje. Kulo muntu okubhalele nje base ngishilo but ke ngaphambi kokuthi simbize ukusuka ku1 kuya ku10 ungazipha bani ngokuthembeka nangokuphila kahle nabantu nje ungazipha bani kusukela ku1 kuya ku10? Ukuthembeka. Ungazipha bani kusuka ku1 kuya ku10 ngalezi zinto engizozibala? Ukuthembeka, ukuphila kahle nabantu nje ukwazi ukuphilelana nabantu ungazipha amamaka amangaphi kusuka ku1 kuya ku10 kulezi zinto engiyibalile? U10. Ungazipha u10 uphilisana kahle nabantu awuxabani nabantu. Okay, no asenze kanjena ke bafo ngicela sibuke lapha nangu umuntu ke lapha
Sanibonani babukeli emakhaya, igama lami nguDumazile wakaZondi. Namhlanje ngibhalele ku-Uhlanga Media ngoba nginenkinga kamakhelwane wami. Umakhelwane wami uyangihlukumeza. So ngithathe leli thuba ngathi ngicela ukuthi ngibhalele ku-Uhlanga Media ukuze ngibeke lolu daba lami olungihlukumezayo. Bafo, uyamazi usisi lo? Yebo. Umazi kanjani? So makhelwane. Oh, nomakhelwane. Ngimuzwa bafe balula ukuthi ngathi anizwene. Ngiyafisa ukuthola kuwena ukuthi khona mhlawumbe la khona nake naxabana khona nayo sisi. Yebo. Nibangani? Angidlula egcikeni la kubo ngiphuzile udakiwe. Yeah. Wathi angadluli ase ngiyamthuka. Uyakhumbula nawe kwenzeka lokho? Hayi angikhumbula. Ukwazi kanjani pho? Wangitshela ngakusasa. Oh. Mangabe sekutshela kwenzakalani waqhubeka wamthuka futhi noma wenza njani? Ngaxolisa. Oh, waqolisa. Kodwa uyakhumbula ukuthi uke washo vele ukuthi inkinga kube nayo ukuthi uyakhohlwa mangabe uphuzile, uyakhohlwa ukuthi kwenzakaleni ngayizona. Kunjalo. Okay. Yo, manje ngoba waqolisa ke, mawucabanga njengamanje njengoba ebhalile nje elokhu uzefisa ukuthi ahlanganiswe nayo, ngabe yini inkinga? Ayilama ngazi ngoba ngakitshela ukuthi seku right yonke into. Yebo. Uyafisa kodwa ukuthola ukuthi yini inkinga? Yebo. Nginesicelo nje. Okay. Ake senze kanje bafu. Asimbize. Okay, ayikho inkinga. Asimbize mfethu ngoba cha awuzame mfethu ukuthi umbize. Manje mina sister mina ngifuna ukwazi ukuthi njoba namhlanje uthe masimbize. Wenzeni this time? Okay, into ayenzile ke futhi kulokhu uphinde wenza lento yokuthi mayidakiwe azonqamula lapha egcikeni. Kulokhu ke bekuwes ngendlela abeyiyona ubegqoka ibhlukwe iskipa lesa besigqokile besimanzi izulu belishanga lendlela ukuthi kade lisanda ukuqeda ukuduma selishaya. Ngathi ngithi ngiyakhuluma la ukuthi hayi bo musukuyenza lento yenzayo kade ngakhuza ngaze ngaya ushokini. Wangayizwa lento engishoyo uthe esuka wangikhomba wathi uzongishaya wathi uzongigwaza wathi wena ngizokugwaza ephethe iskipa wasithatha leso skipa wasidaxeka phansi kwasenyaweni ugqoka iteke elilodwa kwayilela ligqokile nezintambo uyabona nje ukuthi lo muntu akasazazi kwayena uyabona nje njobe emanzi uyabona nokuyichamela kade eyichamela ube into ongayazi ukuthi ungayitsini uzwakala ngathi umuntu odakwa kambi bafu ngathi umuntu odakwa kambi ngempela kanti kufanele ubiye kutshwala bafu. Yabona mawungaka udaka uzuyichamela udakwe uhambe ngeteke elilodwa lonyawo salukhumbula ukuthi liphi iskipa osigqokile usidaxeke phansi iskipa leso sisho ngaphezulu kade ngagqoka noma mhlawumbe waskipa phezulu kwevest ngabe hayi wayengagqokile ngaphansi lapho liyayishaya kumakhaza wayengagqokile ekipa lesi skipa nje wasala ngomzimba wakho ngoba wayengagqoki lutho ngaphansi njobe khumula iskipa usikhumulela ukuthi uyathuka yebo ufuna ukungishaya ngaso ufuna lokhuza ngaso ehamba wathatha esithathaphi khona wayesakhumbula yena ukuthi begqoka iskipa usikhumulile sona iskipa ngoba wayeyinto engayazi nje kuphela nje engithuka nje hayi bafongeke mfethu akwenziwa kanjalo awenziwa kanjalo ndoda awenzi uthe ubaba wakho uyakholwa kini futhi kubiyiwe mengabe usisechaza awukwazi ukuphila impilo enjalo ukuthi kini kubiyiwa kunqanyulwe egcekeni lakini but wena unqamule egcekeni lasemzini yabantu ngobani ukwenzelani lokho ngoba so ngihlabe ngithintile kushuthi into esukuyifisa mawusobhu ukuthi hey ngeke nginqamule lapho uyabheda lo ngizonqamula kuyena ngeke ngiyenze lento ayisho so ngingafisi usuke ungafisi so ngingafisi kodwa mawuyizwa iskipa sakho salethoba kini asaletha yena umakhelwane indaba ungazibuzanga lapho ukuthi iskipa sifika kanjani kumakhelwane awuzibuzanga ngani lapho ukuthi sifike kanjani kumakhelwane leskipa mangabe siletha wazi ukuthi wasiletha ngoba usithathephi hayi ngoba ngasho ukuthi ngangithintile ngingakhumbuli okay usiletha phela sowusoba bafu usiletha sowusoba wasinikeza yena noma sinikeza ubaba wasinikeza ba ngafica umama wakhona ngasinikeza umama wakhona ngabatshela bathi nabo sebehlulekile indlela ayiyona bathi nje ubakhathazile bathi ukhathazile bafu waqolisa ngoba uqolisa ngaphambilini kusisi noma wawadudlana angixolisa ngempela angadlali hayi bafu mina ngibona ngathi wawudlala ngeke phela umuntu ufuka uqolisa uphinde wenze into efanayo futhi ngeke uqolise namhlanje uphinde wenze into efanayo futhi uzokhumula ikipu uyidaxeke phansi lona lelo teke njengoba kusawugqokile iteke elilodwa waphinde walithola elinye liphi leli lesibili
la hamba nalesi eqala ngithi lelo oligqokile ngithi okay wahamba nalo oligqokile leli linye kuthiwa wawungaligqokanga liphi wagcina ulitholile ngangilitholanga awulitholanga awuzibuzi awulazi futhi walishiya apha ngithi awuzibuzi ngani ukuthi la salaphi itekulami akuthi ngoba wazi yebo manje uthini ke ngoba uthi usisi wamthuka ukuthuka uthi sisi ukuthuka uthini uthi enene nina niyathakatha noma wakho wayethakatha ikhwama zama wakho zasala la kuwena ingakho nihlupheka nihlula na ukubiya thina ekhaya siyabusa niyahlupheka usihlupheka isentombazana uganile amadoda wakufuni ngalokuthakatha kwakho ayikho inhlamba ngangithuka ngayo hayi bafo hayi ngeke yaza kufanele kanjani futhi ukwenza lezo zinto ekanjalo mina ngibona nje gentleman la kanti ngisha ngefiphindiwe ungathi umuntu ngento eziningi njengoba uthi uyathakatha nje wabonana hayi angibona ngalutho pho wayo uthi uyathakatha into ethatha leyo waze wathi bhuti imina njengoba ephuza kanjena nje wathakathwa imina noma wami ithine esamenza ukuthi abe isidakwa kanje angimazi ukuthi lokho ayikuthathelaphi hayi ngeke webafu le ndaba ukuthi bayathakatha kulomuzi kanoni ithathaphi Angisakhumbula bangisho ukuthi angisakhumbuli. Awubiye ngani utshwala lapho? Ngiyafisa ukubiya ukuthi indlela ukuthi ngibiya ngazi ngayithola kanjani ngabe ngajabula. Ungaphuzi biyeka ayikho indlela yokubiya. Cabanga ukuthi kuzothiwa hayi hamba usina ingoma lapho ushaya izinyawo ezu10 bese uyabiyeka uyeka. Biyeke ungavusi utshwala phansi ufake emlonyeni. Biyazela nemlonyeni utshwala bafu. Cha bizeli. Abuzeli biyiswa wena ngithi. Biyeka ungabuthathi phela ungabiyisi. Angithi mone imali uyabuthenga? Yebo. Biyeka ungabuthengi. Kahle kahle balubona bafo ukuthenga imali ukuthenga utshwala kahle kahle ukuthenga ubulima usukuthenga ubulima ngoba usuke usophi ingqondo yakhe isebenza but ngokungena kotshwala egazini kwena ubisilimo shuthi wena ukhiphile imali wathenga ubulima uyabona ukhiphile imali wathenga ubulima okusho ukuthi wena ufuna ukuqhubeka uthi uphila ukudina ukucasula ukuphila kwangaleso sikhashana uthi cha ake ngisangane nje kancane awuthi ngithenge nayo naku ukusangana kufaka ekhanda bese uyasangana uyambutha kwabantu ku right lo cha kukho right ukuthi ukhiphe imali yakho nje uthenga utshwala ukuthi uyifake einkingeni wena uyabo ukuthi uyifake einkingeni ngiyafisa nje impela ukubiyeka nanga umuntu enkosi uthi umthukile angifuni mina sikhulume ngazo uthi yonke into ihamba kahle akuhambi kahle uthukile umuntu nangu phambi kwakho uthini kuyena nangu phambi kwakho kodwa angisakhumbula lutho nje ukuthi ngangiphuzile mina ngicela yabona ngani manje awuphuzile yebo yabona ngiyazi ukuthi lokho usukusho usuke ukuplanile ungaphuzile uthi uzokusho mawusuda ngicela bandla angicela izinto eziningi ngicela ungitshela ukuthi uma wambona phe ethakatha wathakatha abani uphinde ungitshele nami ukuthi njengoba usingathatha ikhwama wawukhona yini uma wami nginikeza ikhwama 2 questions for you yebo bafu umbuzo oqala ukuthi uma wakhe wakwambona yini ethakatha wambona ethakatha kabani umbuzo wesibili ikhwama ezinikezwe wakwitness ani lokho wakubona na hayi angivange ngibona kodwa ngikhumbula ukuthi kuyathakathwa nje lapha kulo muzi ukuthatha bafu ukuzwaphi angikhumbula lutho nje bafu ulwazi onalo lolo ukuthi ukhuluma uma udakiwe khomba ukuthi unalo inkinga awukwazi ukukhuluma uma usopha but ulwazi olukhona emqondweni wakho ukuthi lapha kulo muzi kuyathakathwa and usibani njengoba ethakatha nje uthakatha ngoba uma wakho wamshiyela ikhwama ulwazi onalo lolo ngibuza ukuthi ke bini ulithathaphi ngikuthatha indawo kuyayifikela uyazicabangela ukuthi hayi kubathakatha lapha ukuthi angiphuza angithintile nje yasiliyeke utshwala musu ukudlala ngalo yabona namhlanje ngiphuza impela phela ngiyacela ukukhulumela abenza ngalosho utshwala la wena unolwazi oluthi kuyathakathwa lapha kulowa muzi ngibuza ukuthi mina ubuthathaphi lolo lwazi ngikuthatha indawo uyazicabangela wena unabantu abadala uyabhula ukuthi kuyathakathwa kulowa muzi cha ukuthathaphi bafu thatha indawo awunawo mhlawumbe amazwi ongakakhuluma nosisi kulesimo lesekuyisona akuthi ngaphambilini wakholwa ukuthi ngempela umthukile waqolisa yebo uyabuza odakelwa kubo uzonqamula uhamba ngetekeli lodwa ukhumulile iskip uqimbe emzini nomuntu yabo ngapha ngenhlamba udela imvula ngapha ngenhlamba awukholwa lokho ukuthi ukwenzile cha ngikholwa wakholwa kanjani waqolisa kanjani ngaphambilini ngoba phela ngaphambilini waqolisa usho ukuthi angasuka kubo manje ezela azothi wena umthukile ungamthukanga ngaphambilini ngangithintele ngayizo ngakusasa wakuseni sabo akethatha ngokuthi kusasa ke namanje yebo nangesho ethi wenze ngale ndlela owenze ngayo uthini kuyena
Engifisayo nje sisi umakhelwane into engiyifisayo ukuthi ngixolise ngangithintile nombani bebethinta ephuzile uyayenza kanje xolise nje siqhubeke nempilo ngamanye amazwi bafu uthi wena wonke umuntu ophuzile utshwala into ayenzayo uthuka abantu uhambe thuka abantu ilonto isho nje ukuthi wonke umuntu uma ethintile wenza kanje hayi bonke okay hayi bonke ngamanye amazwi wena awuzisoli ngephutha lakho wena uzama ukuzivikela ngokuthi hayi akuwena wedwa wenza lento hayi ngiyayisola ngikushilo yeah ngiyayisola ngikushilo kodwa ngiyafuna ukuthi sinomakhelwane siqhubeke nempilo ekade sasiyona eqaleni angazi sisi ukuthi ucabanga ukuthi kumele kwenzekaleni ziningi sizinendlela zokugweba umuntu ziningi nendlela zokugweba umuntu nje ziningi icala lelo ngalithatha ulisenduneni indawo enhlala kuyona indawo enenduna nenkosi angithi yebo bhuti yebo kunjalo ungayithatha icala ulisenduneni ungathatha icala ulisenkosini mhlawumbe induna idlulisele enkosini ungalithatha futhi icala ulisemndenini wakhe ucele lokho mhlawumbe ufisa ukuthi kuhlawulwe ngako uma ukuthi khona indlela yokuhlawulana ma ukuthi lokho kuyehlula ungathatha futhi icala ulisemaphoyiseni but le inhlaka engikutshela zona zasemakhaya ngikutsheliswa ukuthi inhlaka ezizokhona ukuthi kulungiswane khona la emphakathini ngaloko ukuthi kuzobe khona umuntu olala elokhuzene eje ukukwena noma mhlambe uyalithatha uxolo lakhe njengoba nake exolisa ngaphambilini ukhumbula ukuthi wakwaxolisa akaqali namhlanje ukuxolisa hayi mina bhuti ayisekho into engizoyikhuluma kuwena ngoba ngikwenze konke sengikhulumile nabazali bakho ngakhuluma nawe ngicabanga ukuthi mina nawe sesizohlangana enduneni uma ngabe ephinda noma manje mayeke nje waphinda mina nawe sohlangana enduneni and uzowugeza ke this time umuzwa sekhaya uzowugeza uyathanda ungathanda eloxolo nje ngeke ngisalamukele mawuke uyalizwa igama engithishoyo ngithi mawuke waphinda sohlangana enduneni awuxolisa ngiphinde ukuthi bavuyazi namanje uyakholakala ngempela yabo nami ngiyakukholwa but indlela oyiyona ubuke njengomuntu owenza zonke lezi zinto kahle kahle awusiyo umuntu ophuza utshwala yeah awusiyo umuntu wena ngathi siswami le nhlobo ethulayo manje ngibuka ngingazi hayi bhuti yabo nje obusho nje mayingadakiwe inkosi yomuntu uyabingelela usho noma uphethe imithwalo uyakuphathisa akaphuze futhi kodwa manje into eyinkinga mayephuzile unathi shaqa lapha ekhaya hayi ngeke bafu ngicela uhlukane nokuhamba egcikeni labo ngoba ku-wrong uyakwazi lokho ujike futhi emva kwalokho uzoba ngapha ngenhlamba ku-wrong ngiyakuzwa you understand yebo awuphile mfethu ngendlela abazali bakho abazoyijabulela okay ngiyakuzwa uzala wesilisa ongaphuzi ongabhemi ozontelayo ake noma kuthiwa umfundisi akamzali omunye umfundisi but ake uzame ukuba umuntu ake uzame ukuba umuntu akwazi ukuzonqapha abantu ngenhlamba kubo you understand yebo ubhuti wakho sisuthini ngalena obhuti bathi nje bazombhokoda ngommese manje sebekhathelo yena bathi nje next time bazombhokoda ngabancenga ngaze ngaguqa ngamadolo ngakhala ngenxa yakho ngibancenga ngoba manje ngabona lento mase qala manje sekuphathwa nanezikhali sesonke sesogcina even ifamily yakhe sogcina sonke sesilwa ngabancenga ngathi nje ngicela banzele mina ngoba kubi ukulwa kulokhuzana ukulwa kwabantu abayimndeni esondelene ngokuthi ufika uhambe uyolimazo ngapha maselimelo wangakhona nabo baphinde babuye bazolimazo wangapha kanjalo nabangapha futhi kugcina sekufa abantu abaningi ngento nje ebeyincane bengakwazi ukuthi ilungiseke you understand so ngicela mina bafushintshe nayo into engicela kuwena ngicela ushintshe mfethu uzokwenza njalo yebo utshwala nje mfethu ake ume kancane kubona mawukuthi kuyakhhlula yabo aphela utshwalo ubuphuze so umdala udelela abantu bekubulale vele nawe so uthe ukuba mdala uyifele kahle so umdala kunokuthi ufe manje uyingane kanje ngoba phela kuzokuyisa ekufeni ngiyakuzwa you understand shuthi nje manje uyamxolela siswa hayi ngizoke ngithi ngizoke hayi ukuthi sengixolela ungazube comfortable kubikhiphe on hold ngoba ngikwazi ukuthi uzowenza njani kodwa mawuke ngifuna ulizwe kahle mawuke mina nawe sohlangana endini ngiyakuthembisa sisi ngiyakuthembisa igama lohlelo yiwhy mina ebantwini bebonke ingane ukhetha ukuthi ke ungizwisele obuhlungu nabo makhelwane lapha ngicabanga ukuthi ba right manje mhlawumbe ukhona lo makhelwane wakho maziyo nawe engathi unokuhlupha ungamletha la ohlelweni why mina ke hlale phansi naye sibone ukuthi mhlawumbe akukhona mhlawumbe singakulekelela kukona kulo makhelwane wakho okukhathaza kangaka umuntu azonqamula egcekeni lakini ajike futhi akungaphe ngenhlamba
adaqeke iskipa sakho lapho makuthiwa wayethakatha ngempela kwafanele athathe iskipa asisebenze ebese kubonakala ngomuntu evutha emini xebu ngicabanga ukuthi mfethu kwesinye isikhathi kufanele ukuthi sivume izinto mazihlula sikuvumelele lokusiphume kuzona ngoba singagcina umphefumulo uhlukana nenyama singazi ukuthi kanjani yabona mase uphuza ngendlela yokuthi uyakhohlwa ukuthi izolo kwenzakaleni no ayiliyeke biyeke impela nje utshwala ngoba uzothola uthi uyaphenduka nanga uJoseph eduze kwakho ungazi kanjani ngoba boyitshesa uke emhlabeni uzama ukudlubula umuntu ufuna ukuphinda emhlabeni uthi hayi sekunjalo endoda sekusekhaya la ukhona uthi uyaqalaza eceleni nanga usathana uzilolela imfoloko yakhe akanake nanginaka impilo nje emihla ngemihla khona ohayiza lapha ushila uphelile nya yabo nawe vele izwe lilandela lithi next lisho kwena njengoba kulolwa leyambazo nje izogenca wena so ezinye izinto kubaleka ukuthi sivume ukuthi hayi no ngiyahluleka la ngiyayeka ukwazi ukuzokunqamula egcekeni lomuntu ugqoka iteke lodwa ukhumula iskipa usidaxeka lapho umtshela indaba zakhe hayi khona inkinga leyo inkinga nje leyo enzima kakhulu insizwa yakithi laphana ekuthiwa unyoka unyoka umfokanzama umntaka anti le makhaya kithi elokuzeni emahlabathini kanyuswa kukhulwa ake sase siudle kahle ugologo kanti izohamba itshela abantu indaba zabo la ngendlela idako ugologo ngakusasa kwangasaphumeki endlini sase sixoxe lo ndaba ezo rest in peace seyashona ke inkonzi yakithi ngakusasa seyixoxa lo ndaba sekuthiwa utheka usibanibani wathi yo wayesola umgodi ukucasha engazi uzokwenza njani ngoba zinkulu indaba ayikhulumile zinkulu indaba ayikhulumile wathi nje kwesinye isalukwazi awugani nje wena siyazi ukuthi wake wagana wabuye emzini ngoba usaba impoko emdelela elisho budlabha mnuku ekhuluma isiZulu ngo so ngakusasa sekhohliwe yabona mase ufike lapho kulolo khuzana kumele ubiyeke straight utshwala ngoba shuthi awukwazi ukuphila nabantu uma uphuzile utshwala lensizwe uyayibona ukuthi insizwe phansi insizwe ekwazi ukuphila insizwe ephila yodwa kahle kahle mangabe isuka isoba yabona abantu abasaba abantu abasaba ngisho ukukhuluma phambi kwabantu abahleze beyihlekela but mase iphuzile ayisabi lo muntu lo sekweyinkinga ke enkulu kakhulu leyo so ke lilonke siyabonga ukuthi bagcine bexolelene ukuzwana nje kwelekhuzana kwemndeni yakhe lena ukuzwana komakhelwane into enkulu kakhulu leyo ekumele sihleze siyitusa futhi siyibonga uma kuukuthi usazwana nomakhelwane akhe ngaze nibe nazi inkinga noma niba nazi inkinga niyakwazi ukuthi nihlale phansi niyikhulume niphinde niqhubeke futhi nibe umakhelwane ukuzwe ukuthi isikhathi umuntu ethi kubingele ethi makhi ukuthi nqapha umuntu ungazi uthi hey awungiyeke wena ngoba nizwene uthi makhi nje uya pretend uzama ukwakho ubudlelwane ngathi bungaphila uyabona so asibabongele kakhulu sibakwazile ukuthi bayixoxe noma ubona kona kahle kahle ukuthi owesifazana ukhululekile yena uyambona ukhululekile lo wesilisa uyilahlekele nje ulost because lezi zinto uyazenza kodwa egcineni kosuku uyazikhohlwa xebu